Bhuti Sabelo, haleluya. Hallelujah. Sitsha sensuku, haleluya. Amen. Emazulu ahleli tukwakhe, haleluya. Uyaqhubeka ke i-praise team iyasihlabelela. Bhuti Sabelo uta ngaphambili atfule imessage la iphathiswe ngemazulu namhlanje ntambama egameni likaJesu. Ngiphakamisela amehlo wami kuwe, Msindisi, uyithemba lami, ekuhambeni lami. Phakamisela amehlo wami. lizulu lokumoya longcwele kuNgibaba uNkulunkulu indvodzana yamoya longcwele egameni lika Jesu. Amen. Anginiva bazalwane egameni lika Jesu haleluya. Haleluya. Cela ngibambise nganabo ungavumi kube nesitulo lesi-empty kwakho. Usondzele nje usondzele ute ngaphambili. Hallelujah. Haleluya. Kungabi nesitulo lesi-empty kwakho. Haleluya. Ndabalanza lemuva egameni la Jesu ndabalanza. Haleluya. Lakhona lo mdzala wethu insuku ngalinye ilanga abehamba hamba endaweni yase-Emelo bathi buta kuthi ngingathuma bani bantu labavuma bathi thuma thina Nkosi sikhona egameni la Jesu egameni lika Jesu ngibambisene bazalwane egameni lika Jesu egameni lika Jesu noma phambi kwenu umsabelo sibongo wakalokothako ngiliswati mbamba haleluya ngiyathanda ukuthi chaza bazalwane ngiliswati mbamba ngimthandzako lengisabako uNkulunkulu kepha imihla nemalanga liyona kepha ngemlomo ngiyavuma yena lo moya ongcwele angithethelele haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Sitawugijima bazalwane nginamavesi ami lamathathu esitawukhulumela tukwawo egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Kube nibasha cobo baba vele. Ngabe nibasha egameni likaJesu. Ngabe nibasha egameni likaJesu. Asihlabele lithokoza nsizwa ebusheni bakho. Yiba sibonelo haleluya. Awuniva awuniva. Awuniva. Awuniva bazalwane awuniva awuniva. Haleluya. Haleluya. Hallelujah. Ngiyagijima nokukhulu imisebenzi yabapostoli chapter 16 verse 25. Ngicela ngifunze umlomo usha. Hallelujah. Imisebenzi yabapostoli chapter 16 verse 25. Hallelujah. Hallelujah. Yabaphuthuma bafana ngemic. Egameni lika Jesu. Hallelujah. Selasi bathandaza bahlabelela tingoma tekudvumisa Nkulunkulu. Tiboshwa letinye tatibalalele. Masinyane kwabakhona kutamatama kwemhlaba lokukhulu lokwatamatamisa tisekelo telijele. Khona pho yonke iminyango yavuleka. Tinketane tato tonke tiboshwa tadzilika. Sihlabelelo 18 verse 32. Nkulunkulu longihlomisa ngemandla. Hallelujah. Entele indlela yakho. Tihlabelelo 18 verse 32. Verse 33 ncesi. Kwenta tinyawo tami tibe lula njengetenyamatane. Angende ngiphelele ekuphakameni. Hallelujah. Khona la. Simakadze ngumelusi wami, ngeke ngeswele lutho. Bheka sis. Ungilalisa Verse 4. noma ngihamba esigodzini selitfunti lekufa, angesabi lutho lolubi, ngoba yena unami. Intonga yakhe nedvondolo lakhe lwakho luyangivikela. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Ungubani uNkulunkulu egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha? Hallelujah. Amen. Uthi Psalm 23 simakadze ngumelusi wami angeke ngeswele lutho. Hallelujah. Amen. Sukumele bazalwane namhlanje okhulumela uNkulunkulu akuyena mina kumele umdzala wethu insuku ngiyivesele yakhe mina ngisho njalo ukuthi inkosi ikhuluma ngami egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Ungubani uNkulunkulu namhla kusihlwa egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha? Uvumele mntana sekhaya ngithi simakadze ungumelusi wakho. Yes. Simakadze ungumelusi wakho. Yini umelusi? Kumbe umelusi ubonakala ngani? Kumbe umelusi uma alusile wenta njani? Haleluya. Umelusi bazalwane noma aluse timvu takhe angeke atidlise noma bengikuphi. Ubuka indzawo la khona nakutawuthi natidla tibonakale ukuthi hayi khona tiphetheke kahle. Titawubuka emadlelo lalihlata ngoba ungumelusi. Umelusi uyajika imfuyo yakhe abe nelithando ngaye ngoba ungumelusi lolungileyo. Kunjalo na Jehova bazalwane sithi kusoko namuhla sithi ungubani uNkulunkulu ngivumele mfana sekhaya ukuthi ungumelusi wempilo yakho noma uhamba esigodini selithunzi lokufa ngivumele ngikutshele ukuthi ungesabi ngoba yena Jehova unawe uthi umbhalo waNkulunkulu uthi yena ngeke ngivume inyawo lakho lishelele angeke ngivume liphuzuke lasetsheni. Haleluya. Haleluya. Haleluya, haleluya. Noma ungena esiliweni mbalasekhaya ungesabi, ngoba yena unawo, uhlala njalo uJehova. Athi umhlabeleli akadeli, akalali, ungumesiya olungileyo. Haleluya, haleluya. Ngiyamthanda Psalms 23, bazalwane, ngoba nakhuluma nga-Psalms 23 lapho ufika uthole amandla akho khona. Tithi tifika tivunguvungu, ukhumbule ukuthi wena unaJehova losetulu kwabo bonke, loyilibo labakholwayo, loyimpande kaDavide. Sithi Davide, "Simakadze umelusi wami, angeke ngeswele lutho." Siyaqala sithi, "Simakadze umelusi," siyadlula. Nakathi angeke ngeswele lutho, that means God is a provider. God is a provider. Akukhathalekile kumnyama, kepha ngivumele ngitshele mfana sekhaya ukuthi sithi siswathi uma sekuyokusa kuba mnyama kakhulu. Haleluya. God is a provider. Noma ngabe kubhedza kangakanani nempilo yakho, methembe nalomdzala wethu usuku. Athi babe khuluma umthemba, kungabonakali ukuthi umthembeleni. Ngivumele ngikutshele ukuthi ngoba wethembekile. He is a promise keeper. Uthe vini lakhe yena kusiyena umuntu ukuthi ngingacabhi imali. Haleluya. Simakadze umwe, angeke ngeswele lutho. Ungilalisa emadlelweni lahlatha. Ungumnakekeli. Haleluya. Ungilalisa emadlelweni lahlatha. Ungumnakekeli. Akukhathalekile mfana sekhaya, noma ungabe wathi uyabuka le fridge uyikhathi ishaya inkwela. Vumele ngikutshele ukuthi akadela kalali. UJehova nomile njalo. Haleluya, umafunga angajiki. Ungubani uNkulunkulu? Noma ungabe bathi uyabuka ukuthi ngisho ikhadi lethi ubhange nje, kepha ngivumele ngikutshele ukuthi yena hayi khona kabaqambe manga. Haleluya. Ngikhohle kusho bengaqala ukuthi khona indaba lengibusisa-ke eBhayibhelini yana indvodza lathi nayisebukhoneni baNkulunkulu yayihlanya ngaJehova, ngoba i-understanda ukuthi engibani. Kwathiwa nakufika ekhaya uyawampitha lo mama, wathi, "Hayi khona babi mama." Wase uhlanya kangaka, kwenze njani? Wathi, "Hayi khona, ngifisa ngathi singakuncane le ngikwendile." Haleluya, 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 haleluya. Angeke ngeswele lutho. He is a provider. Uhlumelelisa umphefumulo wami. He is a multiplier. He is a multiplier. Elela kangichaza ngako uNkulunkulu uthi evini lakhe, "Mina ngibusisa imisebenzi yetandla takho." That means angeke multiply ungenti lutho. Kubita sina umuntu omusha usukume uthathe izindzaba takho. Usukume, ngoba uNkulunkulu uthi kule ngiphumelelisa kumbe ngimultiplyisa lokho lokwenzako wena. Ngivumela bekubuta ukuthi ubhizi ngani? Kuze utombona multiply, ubhizi ngani wena? Hallelujah. Haleluya. Asambeni bana basekhaya, anginiva mani. Anginiva, anginiva, anginiva. Hallelujah. He is a multiplier. He is a provider. He is a promise keeper. Hallelujah. Hallelujah. Hayi khona bazalwane, sibuka indaba yabosila yaboPetro. Base bavalelwe ejele. Wavela kulomdzala wethu ensuku. Ngoba ngivumela nisho manje, angeke umbone ucomfort zone. Kubita ukuthi ube setimeni. Utambona lo mdzala wethu insuku. Kuthi uma athi yena uyabethwala bakhe, aba usuka khuluma ngani? Ngoba nawuhlele kuhamba kamnandzi, ngeke wambona. He is a promise keeper. He is a pro Aniva. Ayaniva man. Bavalele ejele ngoba bebazi ukuthi bahamba nabani. Ababukanga lesimo, bajumisa bahlabelela. Wase uyabona akabonakali comfort zone. Mbona simene. Haleluya. Kuthiwa kwavakala bugudlugudlu, kwavakala bukhencekhence, ngoba sefikile lo mdala wethu usuku. Athi umhlabeleli uma sekhona yena, nasiphi la isimo, siyamlalela. Angiva, angiva, galela Jesu. Wabonakala ejele, wavela uJehova, wavela amafumu angajiki, wavela ilibo labakholwayo. Athi, "Hey, labakholwa ngimi, ngibaphe amandla." Babona uJehova. Uthi baphe amandla, bandise njengakhozi. Lapho kudlule yena khona, konke lo tawuvala. He is a promise keeper. He is a promise keeper. Hayikhona watabeka umgcini jele kusukwenzekalani. Hayi, ngathi ngibophela abarong. Kwenzekalani? Hayi, angiva kwenzekalani. Sokwazakala kugudlugudlu, kwavakala kukhencekhence. Uma sekhona lo mdzala wethu insuku. Nasiphi na isimo siyamlalela. Ngiyabacabanga bathumisa bakhala tinyembe, ababuki isimo, ababuki lesimo lababhekene naso. Dlula esimeni, dlula esimeni, ngoba kahle kahle letimo lithi livi laNkulunkulu athike thole kuthiwa sibulala kukahana naphelile phelile bekakhibile njalo kodwa bekamtshela hey babu, sikhathi sekuyokhuleka kuNkulunkulu wakho. Abeva lesimo ukuthi hayi khona ungiphethe phela phelile. Haleluya. Khona lengikuthanda kulo mbuto wami ukuthi ungubani, vumela nikutshele ukuthi ize promise keeper empilweni yakho, kutawufezeka icebo lakhe. Athi kwekho longalivimba egame, akekho longalivimba lokuhlele kuSimakadze, kodwa lotawukuma embi kwabo. Nethi la uthatha itindzaba takho naJesu, uthi lo mdzala ukuthi kunemandla okuphila ebomini lakho. Le ndzaba le mephambi kwakho ungayitshela iqule ukuthi ndzaba, lalela, mkhulu lo ngakimi kunalo 7, mkhulu lo ngakimi kunalo 7. Athi liva sibabhani nanyama nangathi, kodwa silwa nemimoya lesemkhathini. Nawe ulisoja kaNkulunkulu, akasho ukuthi indaba mnandzi nangaba ukhetha inkingeni. Hayi khona mani, lalela ngikutshele, Jesu walifela, bafundi balihluphethe liphi wena? Ngoba liyahlushelelwa, liyafelwa, utawuthukwa, utawulolwa, utawuhlezwa, uphethelwe mbamba awuliva. Jesu walifela, bafundi bahluphekela. Uma usetimeni mva nasekhaya, jabula, kuthenja amazulu, ngoba phela abantu abasekhaya sesikhulumele phasi, ngeke ukhulume nomuntu longamathi. Utathi upromise keeper njani ungambona? Utathi umphilisi njani ungambona? Funa umboleko yakhe impilo. Haleluya. Vuma kulingwa, vuma kudzelwa, vuma ebathanda bodzeliwe, ngoba lapho ekudzelweni lakhona bonakala khona uNkulunkulu, ngoba nabakudzelile yena uthi uNkulunkulu lonemona, uNkulunkulu lonesikhwele, lokhonta mina bakhonta mina ngedwa. Uma ngabe nginebangani bangesekelana ngalana, angeke ngimbone Jehova. Ngizama ukujabulisa bhuti Isibusiso ngoba ngumngani wami, ngikhohle kuthi akanazulu, akanasihogo, munye lomile, uJesu Kristu. Uthi uNkulunkulu onemona, uNkulunkulu onesikhwele. Haleluya. Ungubani Jehova? Unguye lokuye ongumafunga angajiki, ongumafohla. Hayi, uyafohla, mbone phela koSilas naboPawula. Hayi, wafohla lo mdala wetinsuku boShadrach, Meshach, Abednego ekhathi esithandweni somlilo, yabonakala indvodza yesine. Abangenanga bona kuqala, kwangena Jehova. Bangako lithi abashanga lolothungele, ngoba besakhola lo mdala wetinsuku, bahamba hamba, bahamba hamba. Lithi livi singabadla ngelivi laJehova, yeke gama leyeke gama le babonakala ekhathi esithandweni somlilo ungumafohla. Haya, ngiva ndaze nginive bazalwane, nidaze ningive ukuthi ngithini. UNkulunkulu wesikhathi, ngabe uyabhala yini? UNkulunkulu wesikhathi, mbone phela kuLazaro. Wagula Lazaro, bangathi bamtshela, ngiyabona, hayi, wathalalisa manje. Babuye bathi ubangaletile, kusho ugula kakhulu. Wathalalisa nje, wafa, wathalalisa lo. Wathi ngalesikhathi seliphelile ithemba, ngoba yena uNkulunkulu wesikhathi, wavele limbekephi lolunye wami, limbekephi uNkulunkulu wesikhathi? Awuthi ngani uNkulunkulu sifikela uyagula, awuthi ubanga netibi, awuthi uyafa, awubonakali. Kwenzekeni? UNkulunkulu wesikhathi angenti kekuthanda kwemuntu, angentiswa ngiyatentela. Phela livi laSimakade ekuqaleni abevela khona, konke lokwentekako uyakwazi kule yakho impilo. Lalela, ngakutshela mina, uyathi lo mzali uhlelwe nguye. Phela leyo lithi livi laNkulunkulu akadela kalali kude lokumhamba ngembili, lokusho ukuthi konke lokwentekako kule yakho impilo usukathi usuka bona futhi kuhlelwe yena. Haleluya. Wabonakala kuLazaro. Ngiyaliva lithi asafikile lo mdala watinsuku, akanenzaba ukuthi bambikele bendini. uNkulunkulu wesikhathi, uNkulunkulu wetimanga. Haleluya. UNkulunkulu wetimanga. Buka abantwana baka-Israyeli. Abedile Faro. Yimile lwandle olubovu. Ngoba yena kubeke ngabe ngithi usimangaliso. Usima uyamangalisana futhi ngeke um-understand. Uyeda Faro nempi yakhe lenkulu baxakekile bathi kuMoses kumfate wasiyekela safela leGibhitha. Sobalivula lwandle lolubovu bawela ngesheya nasebawele ngesheya base iyangena impi yaFaro sayakhukhuleka uNkulunkulu wesikhathi. Haleluya. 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 Haleluya Davide wena. Ngikukhomba ukuthi ngalesikhathi ungumfana lapho angeke kube lula manje. Angeke kube lula. Mina ngikuphosalisile ukuthi kubelani. Ngicela ukutshela ukuthi nangabe uphethe lona phapha ngeke kwaba lula. Buka Davide. Ehlane kalashameshame. Lafika libheke. Waba ngumntwana waNkulunkulu amlololile wasimakadze. Sewalibamba. Wathatha phi amandla Davide? Hayi, he is a mighty warrior. He is so great in battle. Hallelujah. Mbuka obhekene naGoliyathi uthi kimi Goliyathi udame ejozi nangenkemba kepha ngidabuke ngeligama likaJesu Nkosi yento njalo ngida ngaloko ngatuluka konke. Engibani uNkulunkulu? Kahle kahle bangimathi nami. Nami angimathi ngiyamkhulumela nje angimathi. Ngoba nami sengithi ngibamba lokho uvetha. Nami sengibamba lokho ungibani uNkulunkulu? Haleluya. Haleluya. Kuze ubone ukuthi aka understandeki. Ayi ufuna kubona ubona ukuthi kahle kahle ngeke um-understand lo mdala wathi insuku. Tindlela takhe tiphakeme kude longamqonda futhi. Mbone emkhunjini uvukile isivunguvungu. Hey. Savuka sivuka baxakeka abafundi. Labafundi bebahlala banaye Jehova. Bambonile entatini but abama-understand. Bamvusa bathi Nkosi Nkosi ungalala sifa na. Wavuka wakhutha lwandle. Ngiyacabanga sebabuthana bonke bathi hayi khona. Kanti kahle kahle lo muntu ungubani lo? Lona lona naye indalo. Ungubani? Bebahamba besengibani mina nawe ukuthi singam-understand. Uma ngabe ahlule abafundi bakhe lebakaze ahlala nabo. Besibobani thina mfana sekhaya? He is ngithanda ukuthi is a promise keeper. Ngithe lokho mfana kithi kuthi hayi khona kungabhetha mani. Ungaba ngumahlalela, ungaba ngabhucela kodwa hayi khona lo mdala wethi insuku ngesakhe isikhathi utayivula iminyango. Kuloko ngichaza komine nasekuvulela kuyabonakala. Kuyabonakala. Batatibuta batiphendvule kusho kwengoma bayazibuza baphinde bayamangala. Bamangaliswa ukuyini ukuthi ayikhona sekufika lo Jehova sewuqalile uyavula nakuvule sathane uyavala lokufile uyavusa noma kungekho uyakudala egameni laJesu anginiva Sivuselelweni nebantu abasha anginiva abantu abasha anginiva ngiyangilahlekela egameni laJesu tawubonakala kuyakha impilo konke kunesikhathi ngimbonile kweyami impilo Ngimncane kangaka khona lengingakukhuluma ngayo. Nokuthi ize promise keeper ngisho phamba. Kuthi mina ngempela uyakufeza lethembiso lakhe. Hallelujah. UJehova lomile njalo. UJehova lomile njalo. Umhlabeleli uyabethwala bakhe. Abahole nasendleleni. Egameni likaJesu. Thembekile bazalwane Jehova. Thembekile uNkulunkulu ophilako. Athi umhlabeleli ngiyabonga Nkosi kulondoloza kamnandi kangaka. Thi ngiyabonga hlumela likaJesu. Nangempela ungiphethe kahle. Sho njalo hlenge umhlaba thi ungiphethe kahle moya ongcwele. Ungiphethe kahle sithandwa sami. Isithandwa lesingiso sona. Lokho uNkulunkulu esikhathi umbuke phela Elizabeth. Angiva manje. Angiva. Ngiyabonakala ukuthi angiva. Themba ngiyacabanga bese liphelile manje. Basatibuta sekugugela ubami lomngaka. Ngisengabeleka yini mina? Ngoba yena uNkulunkulu wesikhathi. Ngiyawacabanga lamabele sewashaphele. Ayikhona ngawukhuluma isayensi. Ngiyacabanga manje sekwedlule konke. Sekwedlule konke. Seliphelile lithemba. Wavela sho uNkulunkulu wesikhathi. Hayi ami. Fundisa bangiva labantu. Amen. Ungubani uNkulunkulu? Wavela Samuel. Khona lapho ehlane kalashameshame. Kunomhlabelelo wonkulu manje. Athi kanti yini lengayithola? Yeah. Kanti yini lele ngayithola? Buka lothi itholakala ehlane. Ayikho comfort zone. Isehlane. Lakhona kubhetha. Yakubhetha maluba bathe uyabuka. Lesikhindi lesikhwama sakho akukhali ngisho kwazukana. Ube bathe hayi khona kude lokho avele Jehova ngoba ehlane uyabonakala manje. Wathi uyabonelela uyabonelela uyabonelela. Lalela uyabonelela Jehova. Nangisakusika usho njalo. Ngithi uyabonelela. Uyabonelela nomzala wethu insuku. Esivunguvungwini wabonelela. Esikhathi sesithandweni somlilo wabonelela. Phakathi ejele wabonelela. Angafetshwa yini la kuwe? Angafetshwa yini kuleya khiphilo ukuthi angaboneleli? Lingakulahlekeli ithemba. Lingapheleli ithemba mngane sekhaya. Mina kulesimo lengibuya kiso ngiyakutshela wena ngomfonela ngakuxoxela. Ngangingayifaka mina inthambo ngithikhune. Kepha ngalokhu uyabonelela. Ngimbona lapha kimi ngezandla inhliziyo yakho. Utambona phi ke wena ungangena esimeni? Utambona kuphi? Vuma kungena esimeni mani. Vuma kungena esimeni lakhona utawuthola amandla lamasha. Vuma kungena esimeni ungalahli ithemba. Bangani bakho bangaphumelela left and right. Bawagibele lama AMG, bagibele nani nani uqhubeke uhambe ngalesicathulo. Khona lapho utathi shoes on shoes. Ngiyayihamba le ndlela ngoba ngiyamati lo Jehova. Hayawamisa bana ngiphindzele ngithi batawagibela lamaFerrari kumbe yini ushaye ngalesicathulo sakho ushaye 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 utawuvakaleka utawuvakala shoes on shoes ngiyayihamba le ndlela khuluma umuntu lomusha kubhetha khuluma umuntu omusha lethi livi lasimakade bayimiqinisholo sandleni seliqhawe vuma kunosho njalo mina angingateti kutokusho ukuthi kumbe Jesu unjani ntokusho ukuthi mina he is the promise keeper vuma kubhethe utawufakaza njani utawufakaza njani lombonako ukuthi ithemba seliphelile Ngiyacabanga kwanatha lamaphilisi. Utamtshela njalo ukuthi hayi khona ngiyamazi umhlengi wami. Hakaseli honakalali angekasithe. Ekhaya. Themba lisekhona. Hallelujah. Ngibona lenye ipost evale ukuthi ngithole ucingo lelivela kumfundisi kuthi le ncola yona itawucalwa ngimi utayishisisa le njini ekuthaba ngimi. Ngibona lenye ipost ukuthi ithi le post Jehova uyayithanda idrama. Ngibone ukuthi ngine sekhaya abememile laphela lwayina khona wentelani uyabonakala esimeni ubonakala laphela lwayini futhi lelethiwa ngengiyayicabanga ukuthi laba bagula bebaphila tishosha tatisukuma kwakuvakala bolimando zaya khilibando suka ingangoba sewukhona nje sewuhleli ngaphakathi ngiyababona labayasukuma bayamthabatha umhlaba basho njalo bathi asinako lokwanele sisi ngegama likaJesu kusho boPetro thabatha uhlaka lakho uhambe. My God. Ubonakala esimeni futhi ngiva buhlungu umfundisi yabona ngiva buhlungu mina uma wami usengingangena esimeni uvela buhlungu kodwa utasilimalela mani. Sesivale bo-abnormal yabona amatraki lamakhulu bathi abnormal load sesidonsa inqola lematima lokuma phambi kwethu siyakutshela kulalela letindlebe uyeva mani letindlebe uyathi umhlabeleli lelesimkhontako angeke ahlale angeva tindlebe tadalwa nguye ngeke ahlale angaboni emehlo adalwa nguye kule yakho inkinga lalela. Umbuke emfatini wemopho ngekubamba lo mthetho wengubo ngekubamba lo mthetho wengubo Job wamukele ungubani kanti lo Nkulunkulu ungubani lo Nkulunkulu kanti bazalwane mina ngimathi Kumbe uyamathi mina ngimathi. Mina ungididile, ungimadida. Wawuyadidana manje. Futhi utakudida batakhaza ukhuluma wedwa. Kuthi kanti kahle kwentekalani? Ngathi bebathide lapha ngeke kwenteka lutho. Futhi ngathi uyaba uthi emhlabelele Jesu ufike ekuseni. Sebathi bacedzile. Athi bayekele bahleke, bayekele bakudele. Vele ufuna abadeliwe, bantu labalahliwe. Ey. Vuma bangideliwe mama. Vuma bangilahliwe. Mina ngimbonile bazalwane. Uyashishibha nemuntu ehlane. Nomhlabelelo usuyabethwala bakhe ngiwuthanda ngenhlithiyo yami yonke. Ngoba nangempela ngimbonile. Mina ngingaqala ngimchaze la kadlule nami khona. Kungasa. Jesus. Ngimbonile. Futhi angaba nginenzaba ukuthi uthini ngami. Anginenzaba. Thokoza nsizwe ebusheni bakho. Yiba sibonelo. Haleluya. Haleluya. Ngiyamthanda kakhulu bazalwane. Nangempela bakhe uyabethwala. Khumbula ngalenye ilanga. La kubuhlungu ukuthi ungathi ungumfana loganga Junior. Kubhetha mama. Ngoba la kubhetha khona uyavela nje. Angimazi ukuthi unjani lo muntu lomdala lo. Unjani kanti ufaka iteki leli size 10. Loganga Junior. But uthi ngiyakhona esontweni. Ngiyakukhonta. Ngoba yena ufuna bona labo. Lakathi ukathi nasekakubusisa. Utakwazi ukuthi lo muntu lona ungatile kubhetha. Ngoba ngathi sekuhamba kahle ngathi asiyamkhohlwa. Sikhuluma sigithi ukuthi ah I think I'll go next week to church. I think I'm too busy this week. I'm going out with my friends. I'm, ah, come next week. Uhamba kahle. Usukhuluma isiNgisi ngathi usukhuluma isiNgisi. Sitasikhuluma lesiswati sethu hayikhona. Siyamathi simbonile. Siyama mina bazalwane ninenkhani. Futhi anginaki muntu ke mina ebukhoneni baJehova. Mina sami tihlobo tse hayi semkhuse kuyapolitika. Sami tihlobo tiseswatini. Sona ngisebukhoneni mangiyadikhohlwa. Uthi Jehova lele nemahloni nami. Ngaba nemahloni na tikhohle. Umuhle kakhulu siyavuma tikhohle. Tikhohle mani. Uma isaphile siyavuma khohlwa. Ufanele yini khohlwa. Khohlwa mani. Eh.